Nkosi sengikhona, sengifikile phambi kobuso bakho, ngizobonga umsebenzi waseCalvary. Ngithi Jesu sengikhona, Jesu sengifikile, ngizobonga Baba umsebenzi waseCalvary. Jesu wami ngizobonga, ngizobonga Nkosi. Jesu wami umsebenzi waseCalvary. Jesu ngizobonga, ngizobonga nami umsebenzi Baba waseCalvary. Ngizobonga Jesu wami, ngizobonga thwala lethu umsebenzi Baba waseCalvary. Wena washawa ngenxa yethu, wena wathesa umkhala womefa ngenxa yethu Jesu. Siyabonga Jesu, kilethile isibongo, kilethile isibongo nami yaba Jesu umsebenzi waseCalvary. Akwanele ukubonga kwami, bona lokho ngenzele bona Golgotha hlawubetheka Baba. Oh Jesu, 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 ngizobonga Jesu, ngizobonga Jesu umsebenzi Baba waseCalvary. Jesu wami ayathe Jesu, ayathe thwala lethu Baba waseCalvary. Wena wakhazimula ngobunkhwele bakho, awaphethe amandla njengengubo, ubhincile ubukhosi bakho. Ngithi wena wakhazimula ngobunkhwele bakho, wena wadabula amazulu ngenxa yomuntu. Haleluya Jesu, sengizobonga, sengizobonga, sengizobonga Nkosi. Jesu ngomsebenzi waseCalvary. Incwadi yamacala yethu yayisimangalela yathathu ishayele ngeCalvary. Nalesikhathi yethu nenwa yefanathi, wathi lapho evuka khona wavuka na. Sengizobonga, sengizobonga, sengizobonga nami yebo waseCalvary. Ngizobonga nami Jesu, akuhleka ngikabonga ngenzeke bona, wangihlawulela nami dala. Esiphambanweni walenga kuzokwambiza kube kusamile, kodwa ngenxa yothando abanalo uNkulunkulu wadela indodana yakhe Jesu Kristu ukuba izoba yinhlawulo kuze ngiyisane nawe Jesu. Ngizobonga Nkosi, ngizobonga Jesu wami waseCalvary. Siyabonga kwelokhazela chithekayo, kwasosandla sabethelwayo, kulowo mzimbo wadatshuka. Siyabonga Jesu, siyabonga, sizobonga, sizobonga, sizobonga Nkosi umsebenzi Baba waseCalvary. Yeah.
la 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 ya. La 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 la. Ya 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 ya. Oh, siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Dolala Mathwa. Siyabonga amathoba yakhawuleza kumngani wakumngani bano njengawe. Oh, sitha labakhoshiya nalababazaya ribabadeya labakhoshiya. Bathalabaya Nkosi Jesu. Saphila thina sasindiswa kwelogazi elachitheka. Kulowo mzuzu uNkulunkulu sasikude nawe. Kodwa ngendodana yakhe yaba inhlawulo phakathi kwethu kuba sibuyisane nawe. Sasilahlekelwe ngubungcwele ngenxa yokona uNkulunkulu okwasempatha. Noma sakhetha kwaba ingubo kithi, kodwa uNkulunkulu siyabonga ukukhunjulwa nguwe. Egameni likaJesu Baba, size kuwe Baba Jehova, nayindumiso yakho ikufanele ithabathe. Sangimema uNkulunkulu wamkumhlaba ukuba uhlanganyele Baba Jehova ekudumiseni ukhona bakho nomsebenzi osenzele wona eCalvary. Father, we pray in the name of Jesus. Oh, shatalabakoshiya. Sizobonga Nkosi. Sizobonga Nkosi umsebenzi osenzele wona eCalvary. Father, we pray. Father,